Sanibonani bafethu, igama lami ngumzwa bafethu, njoba nazi ukuthi samankentshane bafethu. Siyacela ke guys ukuthi maniqala ukungena kuleli khasi nichofoze lapha usubscribe button, ni like, ni comment, ni share ukuze lezi zitori lezi zifike kuwona wonke umuntu bafethu, ngoba azidlali lana, asenzi ikeshi. Sifuna ukuthi wonke amaqola exposeke, wonke umuntu onobubi, wonke umuntu onayo la emhlabeni, la eNingizimu Afrika sifuna nje bafethu avele kubantu, abonakale, ngoba kunemibuzo esiye siyibuze abantu ukuthi why nishutha pho. Yes, senzela kona lokho ukuthi labantu laba nikwazi nokubaqaphela noma senihlangana nabo ezindleleni, wazi ukuthi hayi lo muntu lona umuntu o-wrong kangakanani. Siyacela ke bafethu ukuthi niqhubeke ni-comment laphana ku-comment section, because ama-comment wenu ayasikhulisa thina njengoba senza lo msebenzi nje obucayi nakanje. Kunanembuzo ke bafethu esike singakwazi nanokuyiphendula, eminye uthothi ngiyafisa ukuyiphendula, kodwa manje ngiyabona ukuthi ukhona nowazi wa-complainer wathi thina asiphendulani kuma-comment. Guys, nibaningi kakhulu, ngeke sikwazi ukuyenza into kanjalo. Siyacela ke bafethu ukuthi ningakhathali, ningadikibali, niqhubeke nisilandele. Singamankentshane, sikhona nasey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook, sikhona amankentshane solution. Mawufika laphana bafethu, ufike usifollowishe bese uyakhuluma ke udaba lakho mhlawumbe olukhulumayo. Mawuphenduleka uzophenduleka, mawungaphenduleki manje kodwa uzophenduleka ekugcineni, ngoba baningi abantu bafethu sidila nabo. Abantu ba-complainer kakhulu ukuthi kade ngabhala. Guys, baningi abantu, sisazofika nakuwena, akukho la singeke safika khona. Siyatholakala ke bafethu, sacela ukuthi njengamanje nihlale nathi kulona lolu daba lolu esilokhu njana nalo njengamanje sidila nalo, nisithandazise seke bafethu, ngoba kuningi bafethu, kuningi kakhulu, and nendawo esiyihambayo esifikelela kuzona zibucayi kakhulu. Siyacela ke guys ukuthi nenze kanjalo. Njengamanje sivakashelwe nanangusisi, uzochaza ke udaba lakhe, alibeke njengoba lunjalo. Yebo, usibhalelile ke thina ke salibona ke salifunda, sabona ukuthi okay fine, mhlambe singamsiza there yabo. Kodwa ke asiqale sizwe kuyena ukuthi mhlambe ukhala ngani. My sister, niyaphila? Yebo bhuti, njani? Sikhona. Ngiyaphila nami. Nikhuluma noSithamo Somi la. So, Yebo, Sithamo Somi, ngihlala kaMashikadi. yebo. Nebhuti wami nginenkinga kahle la, nginibhalele nje ngoba futhi kade nganibhalela inkinga niphendule guys. Hayi aniphendulani ke shema ngalapho. Akukho engakwenzile. Bese ngithi hayi shuse ngiya give up. Kodwa wasenize niyafika, ngiyabonga. Nginibhalele bhuti wami, nginenkinga. Labo sengize ngehle emzimbeni, ngisengize ngazaca, nginenkinga la ekhaya. Nginobhuti nje engimlamayo. Hayi. Uma ngithi angani noma unosathanism noma unedemoni, ngoba ngithi ngeke ngisho ukuthi iphara, uWes udlula amaphara. Yeah. Ngoba la ekhaya sihlala ne-step father sethu, sesizahamba ngenxa yakhe, sathutha nje sahamba, futhi akabheki lutho, akabheki imali. Into ethi nje into, ngisho endlini akusekho ngisho i-TV, mangangena endlini Hayibo. akho ngisho i-TV thina ekhaya, ithathwa yena. Manje kahle into enginibizele yona, eyonginibizele khona manje akakwenzile West, uthatha uwallet kamama unemali. I think la mhlawumbe u-3000 kanti because la ku-3000 namakhadi, ayikho ihlobo lekhadi engekho njengamanje. Yeah. Inkinga mawakhe ke yena wami lo uyamphikela, and uthi akuyena because nala kamakhelwane seceleni Yeah. bakhona vele abafana naye, kodwa bangeni la ekhaya. Kodwa yena uthi ingane yamakhelwane, instead of kabuyi nokuya namakhwapha, ukuthi ingane yakhe uyayiphikela. Inkinga kwengane ke le ayisahlali la ekhaya, ihambile, because mina bengiyitshela ukuthi ngishushevu, mina ngamfakela, bengizomfakela Hayibo futhi sis. futhi because ngikhathele. Bese ngiplani no baba, bese ngiplani ukuthi nje yabo nje ngizoya etown lapha market, badayisa oshevu ojuqu, bengizomthengela nje, ngimphekele nje isidlo sakhe sakusidla. Wakhetha ukuthi hambela ke. Ngizwile ukuthi usehla la samoya namaphara, kodwa ngiyakwazi lapha ngiyanikhombisa khona. Kazi ngiyamfuna. Ngiyamfuna. Mana ngicela ukubuza sisi, njengamanje ngiyakuzwa uthi untshontshela uma wakho futhi uyamphikela. Wena kahlahla ufuna kwenzakaleni? Indaba ulwa kangaka ngoba phela uma wakho lo ntshontshelwe yena akayingeni. Ngifune ebuyisa into zama sina siphila ngazo into zama la ekhaya. Uma kana makhadi. Cha, ngiyakuzwa ke lokho. Njengamanje uma wakho uyamphikela ngithi. Futhi uma wakho njengoba emphikela, wena walwa kangaka umuntu okuyena umnikazi wezinto akazixaki. Wena wazixaka. Ngiyazixaka bhuti, ngoba ekugcineni ubhuti wami ngathi loya. Uma mele esikhundleni ngabe uyamsiza, uyamvikela. Angithi masethola ukuthi uyena uzontshotshela, akamsize bhuti, engamvikeli ngoba emvikela uyamona. Awuyona ingane yakho. Kahlisa umoya sisi. Ukuthi bhuti anazi ngilimele kanjani. Ngilimele anginalutho mina. Ngiyakuzwa. Anginalutho, ngisho impahla zokugqoka uthatha ngisho kokugqoka. Lo mfana uqale nini untshontsha?
Phuthi belokho ngeke ngisho ukuthi uqanini because bezilokhu kulahleka yabo. Umuntu mahlena endlini ngeke usola umuntu wakini. Lokhu usola ukuthi yena up until ngize ngimbanje eqotsheni nokunye khona ngaze ngakulanda khona exotshe olusayami. Ngayithi kodwa udayiso yena kulowo muzi. Mangimbuza futhi still uyaphika. Naye uma wakho uyamphikela. Uyabo? Sekuzwe sekushiya ukuthi uyena ofike wayidayisa la ekhaya. And uyidayisa ngo50 rand uyena odayisa la ekhaya. Kodwa still uma wakho uyamphikela phuthi. Uyamphikela. Yes, still uyamphikela. Usotshotho kwakhe ke manje. And still uyamphikela khona isontshontho kwakhe. Kodwa namhlanje bhuti ngisiqiniso uzophuma mina ngibizeni noma ngifuna ningisize. Yonke nginibizela ukuthi ngifuna ningisize. Namhlanje iqiniso uzophuma bhuti ngoba ngikhathele. Shuthi uyotshotha nami uqobo. Ngela ngiyongidayisa ishe China. Hey, ibhlungu. Uyodayisa kwanami. Ukuthi usukazi umcabangele kodwa into ebhlungu Bengizombulala bhuti futhi usizo lokhamba. Bulala igazi lakho kodwa. Bhuti ngeke bhuti ngikhathele. Yazi kazi kuthi anazo. Ningabi indlela Iziphi indlela baba? Bengazama ukuthi mhlampe nihambe manje khona o-disciplinary camps nibafonele befike emthatha lokhuza kukhona kuningi beningakwenza but kodwa ukubulala umuntu ayikuyona solution ngimsize kanjani-ke mina uma wakhe emvuna uzomisa kanjani kuma angithi njengamanje uma wakho uyamvuna still angithi kodwa manje angithi ufuna usizo that's very something ngoba ungabe uyayenza wena kwasekuqaleni ingakho-ke ngimbize expose-ke ukuthi bhuti bengizombulala ngifuna lokhu ngizizwa ngcwele yize kubuye ephastikeni angihlangani bhuti bengizombulala manje my sister ibuhlungu ibuhlungu nakimi kodwa nje bese ngiyitshela ukuthi shuthi ngizomfakela yabo sonke emhlabeni sinamaphutha nathi emndenini yethu kukhona inkinga efana nalezi uyazi wena nje ubukhala ngalendlela okhala ngayo khona abakhala okuwese okudlula wena kodwa ngeke ngabacabanga mangaka amaphara emgwaqeni imndeni yabo babulala Nake ingakho ngithi uyisizilo wayibalekela ngoba bhuti mina ngaba kasekho ngabe sesemfihlile kwathuna lakhe ngabe selenile ngeke so uma wakuphi yena uma akekho bhuti uhambile because ade ehambile yabo so usakude akekho indaba ungezanga naye la inkinga vele yabo angazi ngimtshele na ukuthi ngizonibhalela so because bengeke vume vele kwakhona ukuthi nginibhalele because ngoba ngisho ukuthi uyamvuna bengaxosha mina kwakhe bengamane ngixosha impela kwakhe ngangalithi ufa udaba uthi ngizombizela abantu kodwa ngisho ukuthi ngizonibizela abantu abanjani angamuthi dawo ngizombizela abantu abazokwazi ukumqondisa walwa nami bhuti yazi walwa nakho akucanga ukuthi ulwa nami so bengeke ngikwazi ukumtshela ukuthi uzoba kanti kanje kodwa usahambile mhlawumbe ngazama ukuthi angazi manje mina ufuna sikusize ngani nasisi njengamanje ningisiza ukuthi guys mhlawumbe ngifonela mhlawumbe uthi uma efike sihambe ngizombhekisa mina ngiyamazi ukuthi because ngiyabazi manje ukuhlala ngakuphi ubhuti wakho okay kulungile uyamazi simficeke ngiyasayithola lezi zinto lezo imali ayithola ngapho mayivumile angisalwela ukuthi kubuye back mayivumile esho yazi bhuti ngiyaxosa mkhulu ungiyaxolisa empilweni ngoba bonke lo makhadi showcase intayitshini anginankinga mayivumile imali ngivele ngento engeke izibuye sengisho ukuthi mayivumile bhuti yabo mayivumile wavuma ukuthi yebo sitha ngikwenzile nawe mangikwenzile u1 no2 no3 ngiyaxolisa ngiyalibona iphutha uma wakho lento mayimhlungumeza ake efike evana qhuleke lapha khuphuke lo ushukela uzoyithini kodwa makuthi ubhuti wami ukhona uxolisile bhuti mase xolisile wathi u1 no2 no3 ngikwenzile kodwa manje wena inhloso yakho wathi ufuna vume ukuthi ngifune vume exolisa ukuthi ukwenzile mhlawumbe sengabuyela nasekhaya wena my sister unamanga wena nginamanga wena usufuna ukumbulala wena angeke bhuti indaba umfune kangaka pho why bhuti once waqolisa yazi mina into ngisister yazi lento ngisister kuthenini kulwa wena kakhulu whereas uma wakho lo lahlekelwe akali ingoba bhuti uyamvuna and ukumvunela kwakho uyamona ufuna ukuthi nje azoxolisa kuphela ukuvuma bhuti yakwazi ukuvuma icala lakho iphutha lakho wathi uNkulunkulu bhuti vuma izono zakho phambi kwakhe uvuma bhuti ngicela ungithembe ayikho into engizoyenza kuyena wrong akavuma ukuthi yebo u1 no2 no3 uplanela ukuye emakethe uthe emakethe noma ngeke ngithemba ukuthi ukhona ngabe sengikwenzile nangakuyise emakethe uma ufuna ujuku ngiyokwenzani mina ufuna ukubulala abantu uma uthi uyafuna bhuti nangakuyise nangakuthola mhlawumbe ufuna ukumbulala mhlawumbe ngiyena umbulala mina ngeke phela kodwa yena ngiyamthenga ukuthi ulo sisuyisi ufuna usimsize manje sengitshela ukuthi uzomfuna ujuqu ukuthi guys anazi ukuthi umuntu mayilimele ngaphakathi usuke njani ngilimele nang understand sengiyayisaba mina lento ozoyenza my sister ngoba manje wena ufuna siyokulandela lo yamfana abuye ekhaya mayesebuyile ekhaya ubhuti wakho uzwile bhuti wami ukuthi ngithena mina noma mayithe nje uyaxolisa wavuma izono zakhe noma uthi useyabuya akasabuya hayi kunankinga noma uthi akasabuni imishela mayivumile noma wakhe wamuzwa evuma ethi ngiyaxolisa ngikwenzela uba no2 no3 usengasala khona lapho ufuna ukuprove ipoint kuma wakho ngiyabonga at least wayithola ipoint lami ngilona ngiyabonga alright ngiyabonga bhuti wami mina lami lithi ngizwa kuyafana yabo nje uma wakhe emvikela namanje uma wakhe ulahlekelwe 3000 and something namakhadi still usamvikela uzovuma umfethu wathi okay sisi ngiyavuma ngikwenzile lokho uma wakho futhi aphinde futhi aqhubeke futhi amvikele uzothini kodwa ngeke emvikele seyisholweni ngomlomo wakhe seyishile sevumile ngomlomo wakhe wasixosela yena
umvikela kangaka njengoba ngoba nawe uyaphika ngithi futhi wavele wakhetha ukubaleka like ingakho emvikela ethi ayikho iproof esho ukuthi uyena owenzile kodwa mokuthi uyavuma naye nina ngikhapha nengiphelezela because ngeke ngikwazi ukuyaketha la hlala khona uhlala namaphara abaningi nami ngiyasaba mina ngidinga ukuthi ningikhaphe nokuthi nina ningisize ukuthi ningise khona mhlawumbe ngihambe noma mhlawumbe angani uyena uzoza la ekhaya nelobhuti simthathile la ekhaya ezokhuluma noma uma ivumile wavuma waxolisa anginakini noma singamshiya khona eqhubeke iphara vele ngisanendaba naseyimkhiphile nje kumina empilweni yami sengimkhiphile akaseyena ubhuti wami akaseyena ubhuti wami hayi kodwa siyamdinga kuma wakho mhlawumbe ngingazama ukuthi umasimfonele umfonele uma wakhe ke sizwe hayi into abanye manje sengifuna ukuzwa mina isade lakho uma wakho kuyo yonke lento le because manje mina ngisaunderstand ngempela ngifonele una airtime lapho noma simfonele la ngicela nimfonele alright hayi mina ngibiza ukuthi gazi ningisiza ngoba ngikhathele ngoba phela isigcine ukuthi ngizozibulala mina uzibulalelani yini uzozibulalela yona wakwaba nephara kini mina hayi angikazi ngibona uzoba nalo ngimalitholela lesekhaya cala ligoduke nawe namhlanje sisuna engayazi hayi boya ngeke ngabi na engabhuti ngoba mangisekuthanga ngiyakubalela izinto ezilahlekile hayi kodwa ukumbulala kusiyona solution igazi lakho lelo okay igazi lakho lelo awungikwazi ukuthi ungacabanga ukubulala igazi lakho sho nawe ingane yakho phela ungayibulala mawenza njalo ngeke ngana mina beyiphara bhuti wabona isiqiniseko esingaka esikhathini samanje wona isiqiniseko esingaka esikhathini samanje wona isiqiniseko ukuthi ingane yakho ngeke kuya ngokuthi ingane yakho ikhulise kanjani ngoba manje ngingayona mina yami umfomfo wena njengamanje ukhuliswa kanjani njengoba eyiphara ani ubevunwa vele ngoba bevunwa vele sikusasa awulazi ungaphindi ukhulume lento ikusasa awulazi into kanjalo nje ungaphindi mina ikusasa ngiyalazi awulazi kusasa ube yalazi kusasa ngaba ngibuwazi ukuthi kuzokwenza into kanjani nawe uyayivuna ingane zakho anikahleni bafethu sho nawe uyayivuna ingane zakho hayi ma awunjani Ngiyaphila kukunjani? ngiyaphila wema ngikufonela ngenamba yabantu la wema phela yazi uyakhumbula ngathi ngikutshela ngalolo daba la udaba la sithe ukuthi usithe ngoba ebhizi nje entshontshe ekhaya and sezokuthathela into zakho ngizobiza abantu abazokwazi ukuthi bengikhulume naye neke bakhona ke ma abantu bafikile ngizodinga wena ma ukuthi ube khona ubuye weheva la okhona ukuthi ube khona nawe khona sizohamba sikusithe because manje lento wena mhlawumbe ungaboni yabo sengize ngehla ngisho emzimbeni mhlawumbe ungumuntu nasemzimbeni sengize ngehla ngisho emzimbeni wena bongaboni wena istress sakho naso ubhize ekhaya une stress ukuthi usithe imvula ziyanetha awumazi udleni ulaleni mina engihleli nawe endlini awungiboni nokuthi ngehla emzimbeni sengize ngehla ngisho emzimbeni mina ngine stress ngenxa yosithe ongithathile into zami ngenxa yezinto zakhe ezilahlekile wena ubhizi uyaqhubeka nempilo ezife ngathi akwenza ngani ngibabizile ke ma abantu bakhona ma abantu bafuna ukukubona bafuna ukukhuluma nawe ma Wena nje uyabheda nje umuntu obheda ngitsezwa abantu bani bona lapho wema makhelwane usibufiso nawe uyatsho wema ontsontsile nombuzo ngoba nesikhathelela mina bahlala khona ngosibuko akazi ngizokuthiwa kukhanya ngengane yami wena nje umuntu obheda nje ngazombiza abantu bokwenzani labo wema ma ngicela ungizwe ma uzomfuna kuzokube nini kanti usithe ungakhala ma uzomfuna kuzokube nini kanti usithe umfuna usithe manje sekukhona abantu ukuphi wena ufuna kuhlangane kuphi nalowo bantu ngicela uphume ma angithi ma uyazela sobele location uyaphila sorry ma ngizokulungisa ngicela ukusendela sokusendela location ngicela ngizokusendela ngicela sihlangane khona kube lula okay alright no uzokusendela mi location la sohlangana khona na ingane yakho alright okay ilungile ngane yami ngiyamuzwa kuma izinto engisho ma kunjena ke guys ayinto afuna ukuzwa ngani fanele no yonke into kusithe alright yabo njengamanje mzwa yonke into kusithe yes it's all wrong
kulungile uyantshontsha siyavuma ungipha wrong ziningi indlela Nezwele indlela yakhe. ziningi indlela zokwenza kufanele ngabe bazama ukumisa rehab kufanele bazama ama-disciplinary care efonela abantu abantu njengamanje uwena ufuna ukumbulala uzwathi ufuna ujuqa emakethe uzowasho wena ufuna ujuqa emakethe ucabanga ukubulala umfowenu ubhuti wakho kulungile kodwa. mfethu hayi mfethu hayi abonje le nto mfethu ngeke ngimele mina le nto le mfethu hlala phansi hlala phansi bese njalo mama location sihlangane khona mfethu lapha mfethu cela umfonele mama sende location sohlangana lapha noma wakho madoda manivele nikwade nonke manje hayi mzwa uzwile wena le nto uzwile uzwile inkulumo yakho uzwile yes wrong kodwa phela mfethu kulungile phela mfethu tshela umakho umfonele umakho sohlangana lapha mfethu bafethu so cela uxolisa bafethu kuyona yonke lento esiyenzeka njengamanje guys socela ukuthi sisendele usisi ilocation sohlangana naye uma wakhe bese siyakwazi ukuyobheka lo mfana lona yabo sacela inkosi thela umusa guys eish hey umakhade simlindile yazi Kodwa uma uyeza into enginesho yakho ukuthi uyeza. Kunini kodwa silindile kunini sesesabheka lo mfana simtholi ndawo yazi kade simbheka wena uthe umaze hlala kulezi ndawo sasibhekile lapha nakhona abantu abazenzela ama event Niyalazi guys siphara hlala endaweni nawa nje amaphara lapha nawa lapha akekho guys mhlawumbe singazama ukumbheka kwenye indawo mhlawumbe sesingambhena mase khona uma mhlawumbe engayesheshe ibone ingane yakhe sesimbhekile guys angiphiki kodwa singothi simthathe ephike manje ayikho namuntu engayenza kodwa phela kugcina kumele simtholile guys nginibizo sinizongisiza la mase ngijikelwa na yini because niyangijikela manje ayi wona nyimbethi asicela zame guys mhlawumbe simbheke angazi guys cha manje phela futhi silinda noma wakho uma uyeza gcineni uyeza uma ungane location hey mina yabona manje angisazi hey bethu kade sibheka mfethu angithi simsendelile so uma uyeza guys amaphara ayahlala ngalana ayahlala hayi taxi ayilethile Eluma uhamba ngemoto guys. Uzobona ayizoqhamuka uzombona umama eqhamuka. Sibe simbheka yonke indawo. Nasi guys iphara lihlala endaweni eyodwa. So manje manje uyasifukuzisa phela my sister kunini simbheka yabo njengoba ngisho ukuthi enye into futhi ebingcono yabo phethe intambama ayikho into edlula intambama yabo nje kube lento siyenze once and for all inkinga amapharaphoti ngeke kubathole intambama angaze ngibe yiphara kodwa ngiyazi iphara ngikuthola intambama thole izamele ma wakhe akafiki ubhuti akhe simtholi lapha senzeni bhuti mhlawumbe ukuthi asibe silinde umatha bese simbheke akafiki nje uma wakhe silindile kade kunini makho silindile Zoqhamuka kiningi. Ngazi phekwe pheni vele ngizwa nani nimpiza kanti ngikazi nginiceleleni niphinde ngingezelele. Cha phela asili nawe sise. Asili nawe futhi manje phela ni force phela ukuthi usiforce ukuthi asenze ini. Anginiforce ngiyanicela guys cela ningisize. Guys yo Glazi imoto akekho uma wakho. Nanguma. Uphi? Nanguma iqhamuka guys. Nanguma. Ima phela mosushiya thi. Hayi mnamzalo ngingayifunda abalo umuntu lo muntu mzulu uthi ukutheni kweqaleni zwa ngoba ikhona nje lento lezi oh yeah sisingeke nihlala yes nangu uma wakho uphathile ku nangu uma usengala yini nani ukushisa nje kuleli khaya kwenza hayi ngiyaphila mama ithini labantu sikufonele sibhalelwe yena usisi ngikhathalele ngane ma sibhalelwe yena usisi ngolulalele ma ngolulalele wasicela indaba wasitshela indaba le yabhuti wakho uthi ubhuti wakho yena ukutshontshelile imali uwallet amakhadi yonke into Lotho-ke usuqambela ingane yami ngani usibuso usukhona lapha ontshontshayo lapha endaweni niyamaza akekho umuntu ongamazi umfana wakho akantshontshe cha akalona iphara ukuphi nje manje angimazi noma washonaphi kodwa nje akalona iphara umntana mhlobo mhlobo yini wena inkinga yakho wena sekukhona abantu still uyathi cha ukuthi kade simbheka njengamanje simthula simbhekile nangala sambheka nokuthi kunento eshiwo la ukuthi wantshontsha i-wallet yakho iphi yalahleka i-wallet lami angazi ngicabanga uyena lo wayesotha mangantshontsha mina Buthi njena ngoba bengishilo seqala mama usuvuna ingane ma. Hayi anihlala ngengane yami. Usuvuna ingane yami. Mangathi makwakho nini manje ngisho usengithathe into zami ma.
kwakunini manje ngitshela makwakunini manje ngitshela mawuzosa zinto zami ingane yamakhalane makakunini wakwambona usibusiso ngene kwakho kade wamxosha ma naze niyacabana nomakhalane bangani nibe ngakhona usibusiso uyamxosha kodwa usivele lokutala ekhaya nama njengamanje kade simbheka umfana la sifica abanye amaphara akekho wema wami awusinikeze ithuba lokuthi simbhekeke manje mina ngifuna ukubuza kuwena uma sike sambheka uyobanje kuzobe njani walivuma icala wena usiyothini ukuthi ayikho nje into elishoyo ukuthi le ngane ngilandela amakhamera ngidala kangaka mangakutshela mangathi ngizobabiza abantu manginalutho mina ma sengize ngihle emzimbeni ngibuke ma ngenxa yakho ma nengane yakho uyangibona manginjani nginjani manginje nginani mina ma anginafoni anginalutho mina ma amawindi emotweni zama ukuqala zimfana wakho simqala zona ngizela ngengane yami lonke ngidlala ngane yami lonke kulungile ma makulungile kodwa hayi ngeke ngidlala ngengane yami mangithi masimbheka ngicela uvala amawindi vala emotweni namawindi kodwa lo mangithi asimbheke ma khathele lo okay ma hawu yabona nje manje kuthiwa wena untshontshiile manje ngithi angatshotsha mina mina angatshotsha mina empilweni yabona tata ngikubuza ngithi ukulwa kwakho umuntu olahlekelwe kuyimanje ngithi uyama uzithini wena olwayo ulwelani ma bengithi mama usubona abantu ongabazi kuzoba ngcono asambe phela kulungile sambe siqalaza ikesewena kulungile asiqale sibhekeni nangalala hawu kuphilani ma ngicela simbheke ngicela simbheke nanokuthi umuntu oyiphara manje mina ngiyazi uzumtholi kufanele ngimthole ngimthole ebusuku simbheke ngaside lisithizo ngifuna liphume kazi iqiniso ngoba ngikhathele uMakazi wena uthole anginalutho kanjani ukuthi uhlala la ngiyazi ngambona sengimbone kaningi khona ukuthi bengengikwazi ukuza kuyena ngathi mangimtshela uma uthi ma ngakutshela ma ngathi manje yazi futhi ngamtshela uma ngathi ma ngikimbonile uphilana sisumoya sisumoya ma unjena sithelo sakho kanti ngidlala ngane yami futhi ngamtshela ngengayikwazi ukudlala efethu khona okubonayo ayikho lento wena nthunjena ayikho kulungile mama mina ngingcono kodwa mama mina ngazi ngamtshotshela ma angitshoti mina ekhaya yabo niyabona ukuthi njengamanje akho umuntu la empilweni ngiyabona lento lena yabona nje akekho lo muntu lana ngazi engazabe khona la uzoba khona uzongabhabhi mayila ngoba wonke amapharathala yonke le app ayikho umuntu ungazi amapharathala la kodwa wena uthi ngane yami mina mama ngitshoti mina yabo njengamanje ukuthethisana kwenza ngeke uze kusilekelele ngalo ukuthi uma urong uma ngazi ma unjena nje uphila nowena ma ngishintshelekule khona ngiyiluza ma ngenxa yakho ma uphilani kwakunini ma elitshotshela uphilani ma kwakunini uphilani ekutshotshela kunjenje uphilani ma uyiphara ngenxayeni yabe kuwena khona okubonayo lapho ngibo awayikho le nto lentisi akho ngane asambeni nama futhi manje akho muntu nje la guys masingamtholi isipali sobheka simbhekile kodwa iqiniso lizophuma uyabona sesimbheka ngelinye ilanga kama singamtholekile nje kodwa ekugcineni iqiniso lizophuma ma kuthi ungabe ngifuna ezwe wawumbone phone ngangibona zonke lezi ndawo uyahlala konke nala okokuqala ngambona wayengale ngemakhonten angazi bese ngamthoni la kodwa sombheka guys hayi bafethu but njengamanje nakho yabo and sesifike egcineni phela manje segcineni la ufuna kephi la uzofuna kephi la guys kodwa ngifuna iqiniso liphuma hayi bafethu mina ngiyajika guys hayi ubalo lele lapha ukhomtoleni nambuka mbona uphilani ubalo wena baphilani nangu ngalapho ngibo mana yini manje mana shona la phansi mzwa shona la phansi woza uphumile kulala bambe mzwa mana uyana lo uyana lo ufunani Ngicela ukuthi ningidede. ya bhuti. Ngihlele ngokuthula mfethu. Man, unjani uhleli ngokuthula la? wenzani la uzokwenzani la Mfethu ngihlele la ngokuthula mfethu. Othi umbamba mama. Man, hey, mfethu hayibo. uya wenzani Yazini singasikhathi ukudlala yaso. ubalekani Singasikhathi ukudlala oza la. ubalekani Woza la.
Ngiyaba nesep. Awukwazi, awukwazi. Hayibo. Mana. Ngidedela mfowethu labantu ngabashiya ngokuthula mfowethu ekhaya. Ngoba lo bathi wazi. Manini phela silungisi manini okay. Nasho kathi inkonto zama. Ngiyanyaka mfowethu. Kahle into la imfuni vele. Angaphuma ekhaya kangang. Lo ambulala. Wema. Lo wabulala ubaba uyakwazi lokho. Uyazi ngitshilo abantu babushaya. Mina. Wakhula phethwe yini? Aphethwe yini? Aphethwe yini ubaba futhi ngidedela. Hayi phela ngeke phela nguluse mina indaba uluse mina. Ho. Awukahle my sister awukahle. Lalela. Unganyisa wena lamadoda akho shendeza nawo. Kuze ngaphuka ngenxa. Wena Ungazosidakelwa wena yazi. Ngizonishwa ngihlonipha impela mfowethu yazwana. Kodwa futhi lo. Ungangikhombi ngale wena. Sena ndini. Sena. Ungangikhombi. Njengamanje mfethu. Wena ngibobuthe. Sifuna izinto ezisasele zama wakho. Azikho izinto engiyithathile kamama yazi. Ayikho into engiyithathile kamama. Nanga umuntu owazi lonke iqiniso. Ungisekhaya ufuna ukungibulala nje uyalazi iqiniso lo. Ufuna ukubulala. Ufuna ungibulala kanjani? Lo dala mfowethu lo ngimkhutha kuyo yonke into mfowethu yazwana. Dala Ufuna ukubulala wenzani uzofuna ukubulala? Wenzani? ngoba ngeba mfowethu. Ngiyavuma ukuthi ngeba mfowethu mina. Ngeba mfowethu ngiyavuma ukuthi ngeba. Kodwa kwathi kuphoqa ukuthi ngisengize ngebe mfowethu. Yewena. Man mzwa. Akazangithatha Man. uyalazi iqiniso. Iqiniso lani? Wena futhi ngezwa. Awukahle. Ngikhuluma nawe kahle. Akakhuluma. Uqonda ukuthini ngothi ufuna ukubulala? Lo wayefuna ungibulala ngezizathu sokuthi uyena owabulala ubaba ngathola ukuthi uyena owabulala ubaba. Wena Wena njalo Awukahlelanga leyo nto la. ya wena nina wabulala ubaba. Ingakho kunje, ingakho nale engonayo. Ingakho ngakhetha ukuphuma ngoba phela nakho ubaba akafuna ukumbonisa wabulala ubaba. Umama ungikhonza impela kunandaba ukuthi mama ungikhonzile. Bathi akafuna wabulala ubaba. Wena unyeke wabo wonke impindana yakho akuvuni. Wena ma. Kunjenje wena. Mama wena usuma. No, ushana nyeko. Lemtshotshanayo. Awukahle. Yini manje mfana? Ilani zongisuka lapha mfethu. Ilani thola khona iphisi. Ekhaya ngiyithola iphisi. Ngilungile ngiyakuzwa. Ngifunani ke mfethu lakhuluma nini? Shona nini ngifuna mfethu ngihambe mina mfethu. Angithi ngihlala kule ndawo vele. Akho wethu ngothatha mina. Nangazi iqiniso ngithi. Nangazi iqiniso mfethu. Iqiniso lani? Ngokangibona kutshotha mina. Yazi manje. Lalela wenkini. Uholetho, Lo mfana la akeze ngapha. Akeze ngapha. Ngiyilapha phela ngeke sekucela. Ukhamba indaba ukholoza lapha. Awuzosikholoza lapha. Usuyantshontsha wena. Azangitshontsha umuntu. Shonto zama wayithaselani. Ziphi into zama wakho? Khulu into zama wayithaselani. Wena nabanje nginyanyisa. Khulu into zama wayithaselani. Iziphi into engayithatha? Uwona sikhathane Uyabona nawe na. Sizomiyeka. Nyeke. Imbuzo zilungisela Ayikho wallethe ngawuthatha kamama ngizwa mfethu. Akaze ngithathe wallethe. Uyalazi iqiniso. Khuluma ke phela. Mina uyazi ngizokhuluma iqiniso kumama ukuthi lo wabulala ubaba. Njengamanje bafuna ungilalela misa. Yini into oyihlalele la? Uhlaleleni la? Mina ngiphume ngofuna ukungibulala. Ngifuna ngihlale ukufa ungahlali ufa wena. Into zamaziphi? Wena ulungile. Into zamaziphi? Yena ulungile. Usuzathi lokhuluma udoti la. Ulungile wena. Khuluma nani ngane kungaze ngiyibulalele lami. Wemama. Uthini makunje manje? Angithi wena Nakho mfutho omkhulu wakho. Uthanda niphani kanakho le. njengamanje nginjani? Yabo lento ukumelingana yabo uthi kunjani? Ubiza abantu yebepha. Uyini Ngoba nakho mama ekhonjela ngifundile mina ngifundile. Ngifundile mina ngitshothe mina. Anikahleni. Laptop yami
umuntu obunomona. Yazi ngifika kahle futhi la. Ngifika kahle futhi la. Mana my sister awukahle. Nawe. Cha, njengamanje wena udlala ngathi phela manje. Udlala ngathi. Awukwazi ufike usibalela uthi sokusiza manje senzo. Nangisiza obe ngobe pheka namanje. Siyakusiza. Ngisizeni. Silanda yeke. Ngisizeni. Awukho lethe ngawuthatha. Mina ngize mfana. Sengathela ukumasajana manje. Yabona ntathu ukhuluma into abazojuka ushuthi njengoba besho ukuthi wabona kwabakho. Ngithathela umasajana nawe. Uphi oletha mama? Uphi oletha mama? Mina ngatshontshe ekhaya imali kuphela. Wantshontsha imali kuphela. Iphi lo mali? Iphi lo mali leyo? Iphi lo mali? Mshaye futhi mana. Khipha imali kama. Khipha imali kama. Akakho imali kama lo dog. Akakho kama. Ona nghlangane. Nanghlangane. Yisho mfethu. Yes, iphi mali? Nawe uyangishaya. Wengiwe. Nawe uyangishaya. Wamzwa abantu abangafuni kumsiza. Bafethu. Ngiba. Ngizwa usithini manje? Umbulali lo mzwami usekumvikela. Yes, angimvikeli kodwa mfethu sizosiza ekugcineni sizosiza la. Wena mfana ukahle wena nawe yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Ngiyayifuna. Wena ungazongijwayela kabi wena yezwa. Ngithi yabo nginamoya kuyaphakama kwimanje. Ngenxa yalo. Wena nja. Hayi phela ngeke kusize lokho ngekusiza. Ngeke ngizikusize lona. Ngeze kusize lento yenza. Mama. Kade mama ngithule ile lento yenza ngifuna ukutshela iqiniso. Kade ngithule mama ngifuna ukutshela iqiniso. Wena ubulela ubaba wakho wena. Wombulala ngitshela lo. Kodwa nawe mama nomama uronge. Nawe mama uronge. Yabo lento yakho ukuthatha iside. Ayenziwa leyo nto leyo. Ungalingi ulithatha iside lengane. Uthatha iside ngoba uyabona ukuthi akalungile lona mfethu. Yebo akalungile lona. Kuyimanje kade umzwa kukhona ukhuluma indaba zojuqu. Umfethu uyasho ukuthi yena bona bakho ukutholile lokho. Lento emhlungumezile lo mthetho wena ucabanga ukuthi umthetho njengoba eyiphare nje. Ekhaya la. Ubalekele ngoba besifuna ukumbulala njengoba kade esho. Fine phela ngibo. Okay ngiyakuzwa. Njengoba kade esho. Yes ngiyakuzwa. Kusisi mfethu. Ngiyakuzwa but mfethu ekugcineni sizosiza lana mfethu. Yabona wena. Wena ngalesifebe. Uyakhala mpheke. Awukahle mfethu. Yazini asami. Ubiza bangesifebe wazi ubulala ubaba. Ubiza bangesifebe. Ngiyeka lo. Ubiza bangesifebe wazi ubulala ubaba. Asambe man, asambe. Akaxolise engaxolisile kuma. Mfethu shona okufuna mfethu. Shona imali kama. Mfethu ngivusela amanxeba mfethu. Asamba. Hamba my sister. Ngikhuluma nawe into yodwa kanti. Hamba. Mama ngiyazama ukuzehlisa. Ngithi. Ngifuna ukuba ingane kwena. Isona sizathu ukuthi ngibelala somini. Isona sizathu. Awuthatha wona. Akasenguthatha wona sikamama. Imali engayithatha eyale yangane le yanginyanyisayo nawo namanje. Angithi yezwa ukuthi iyantshontsha. Uyasho ukuthi imali engathathi imali kalona. Kodwa nganivuma niphi ilokhu ndana ngavuma ukuthi untshontshile. Lake lavuma niphara. Wozala. Ngiyeke uzofa lo. Uyavuma. Mothi ngifuna baba wawubulala. Phefuna isela. Sisumoya my Njengamanje yini into esifayisiyenzeke ayikho senze njani manje uyavuma wayithatha yes but yini into esizoyenza manje mase kunje yabona ngithi ekhaya angithi wena uthe wena ufuna nje ukuthi avume kuphela angithi sengiright manje ngicela ngithathe ngikhuluma naye ekhaya mntaka lalela mama lalela ibizo lakho ngiyaxolela leso ngithi ekhaya kini ubuye mntaka yeso ngiyakuthanda mntaka uqhubeka ukwenza ubukwenza kodwa kimi mina akufuthi mina yabona mase solungisa inkinga besingahlangene yabona lento le asamba my sister asamba manje asasi hambani bafo zalo ngikukhuluma nawe mbana ngiyazama ukunibekela indaba angifuni ukungilalela lungile ngiyazizwa lapho le story ngiya understand engonayo ukuthi usuthe liqiniso ukuthi lo wabulala baba wakho ngiyayizwa leyo nto
Ngiyabuza uhlungu mzwa njengamanje. Manje mfethu uzolungisa kanjani? Umphefumulo uzobuyisa kanjani usengophi ungasekho? Uzobuyisa kanjani mfethu? Ngoba ningibuyisela abantu ningivusela amanxeba madoda. Angisafuni ukubuyela ekhaya. Yini ngizoyibulela ekhaya? Yini ngizoyibulela ekhaya? Bangazi ukubulela ubaba. Uma methule futhi evuna yena futhi kunjalo. Angithi mina sengaziwa njengesela ngihlala emgwaqeni. Angithi sona sizathu ukuthi ngiphumela mina ngike ekhaya. Uyelo. Hayi mfethu hamba. Masha mfethu. Yabo nje manje mfethu. Manje Lungengana kwethu ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa mina. Ngiyayibona into osho mfethu. Kodwa manje ngikusiza ukuhlala ngicela mfethu ubuyele ekhaya. Ngicela ukubuyisela ekhaya mfethu. Ngilungisa izinto nomndeni wakho. Ukulwa nokuqephana ngekumsiza. Noba bakho nje bengasekho akajabulile yakho njengoba kunalengxabano khona kwenza ngale ndlela okwenza ngayo. Becela nginakho konke wena umfana ekhaya. Bese ngiyakwazi lokuthi mina umfana usele mfethu. Makuzohamba udade wethu ke mina ngizobuyela ekhaya. Ngeke ngihlale mina nomthathu umuntu ozongibulala. Ngeke ngihlale nje mina nolwa umuntu la mfethu. Cela mfethu ukuthi uma uthi ngiyabuyela ekhaya engabikho ekhaya. Uma impela ngimthanda impela kodwa manje ngeke ngihlale nomuntu okwazi ukubulala ubaba mina. Nawe bafo lokho kungakuphatha kabi. Umuntu okwazi ukubulala ubaba bakho kufundisa konke baba. Njengamanje nginababa mina nje. Ngaba akukho nje futhi obusaphila. Ya ngaba akukho nje bafo. Bafo bethi ngicela ungishayisela ngomoya bafo ungivusela amanxeba futhi enzakala ngicela uhambe. Ngicela futhi ungishiye bethi ngephisi la ngizobona ngidlani bethi la. Ngobuhlelo kanje. Yabo mfethu lokho engizamela khona ukuthi ngimele ngazi ukuthi ngidlani. Ngilala ngayiphi anginandaba fethu mangizokwazi nje fethu ukuphila nginankinga fethu ukuthi ngiphila ngaphandle ekhaya ngelinye ilanga mhlawumbe kuzokwenza ukuthi nami ngoba ngibuya njengebhara kulungile ubuye wazi ukuthi sima namhlanje uhlala uhlezi lapha ehlala la ya kulungile futhi uzozama ukuthi kubuya ngiyethela something kodwa futhi ngiyafisa kodwa bese ngicabanga ukuhlala kanjena ngikusiza ukuthi ngiyabamba lapho isemfundeni ngikusiza ukuhlala kanjena futhi ngiyacela futhi yazobafa ngizobuyela ekhaya kulungile sazobuya futhi ngiqala yazo futhi lo dabelo liba futhi ligidi kakhulu kunzima nje futhi kona futhi ngiyayizwa into esentayishoyo futhi angazi ukuthi kukhona ukukholwa kodwa futhi indlela into kakhulu ngane indlela akhala ngayo iyakhombisa lento ukuthi i-deep futhi bafuthi kulungile